Usefana nengane ebisikhulile, akasafani nalo yangizwa sekuqaleni. Manje use na something to lose. Uyabona, baningi abantu la ngaphandle kulomhlaba abangakhuluma noma yini izwakale futhi babe no 7, bakhombe noma yini ngenkani, kodwa bayenzi leyo nto. Yazi kuba indaba, they've got something to lose. Khona into abayiprotectayo ukuthi akuthi noma ngikhuluma, ngikhulume into ezothi mayifika komunye umuntu ifike ihlale ngendlela ukuze ngingalahlekelwa ilokhu. So uNgizwe u2 khona, uNgizwe before who had nothing to lose ngenkathi eze eyakoboshwa, kodwa eseboshiwe wasethola inkampani leya emxhase ngevan. That once yakuxhasa inkampani, then usune something to lose, uhlula ukushaya lawo ma calculations uNgizwe. And uma ngabe iEFF iqala iphatheka kabi, ngoba ngifuqa mamanga, wonke umuntu udisturbekile, even nami futhi angizwani nalento yokucwasa ngobuhlanga. Mina ke myself angizwani nje naleyo nto nje, ngumuntu, and mina angifuni ngisho ukucwaswe noma ubani engimbona enebala elimnyama. Ingakho nje kwathi kuthiwa kuyadudulwa, ngathi, "No, no, no, no." Lento yokuthi kuthiwa kuyadudulwa, kudlalwa ama mind games adlalwa zingane, alikhi. Mina ngifuni mina ukwenza into ngoba uzojabula wena ukuthi ngenza leyo nto, but ngeke ngize, ngeke iziphumelele leyo nto. Mina abantu ngibathatha very serious. Uma ngisho into la, ngisho into ngoba sengiyibhekile, ngabona futhi ukuthi izokwenzeka. Ngeke mina ngivele ngisuke ukuthi kududula abantu bokufika, uzojabula umphakathi, kuyaba 3 months or 6 months down the line abantu abadudulekile. Uyabo, ukudlala ubhati mayibhati le empilweni, you mustn't engage yourself to a losing battle, to a losing battle. Once washo something noma into, imele baba kuze kube sekugcineni, uyimele into yakhe. Isinqumo sithathile, ngasijiki noma kanjani, ngasijiki. Mina ngisijiki nhlobo, njengoba ngizokhuluma nje la, ngeke ngize ngijike, yabo. So ngiqonda ukusho ukuthi mina uma ngibona umuntu nje onebala lami, leyo muntu leyo still mina ngiyamhlonipha, uyabo. Sengabhekwa ukuthi ngimhlonipha, kodwa ke ungene kanjani eNingizimu Afrika, ngabe unawo akusekona okwami, sekukwama authorities ke lokho. Akusekona okwami ukuthi unamaphepha noma banawo. Kufana nomuntu bengabe emgwaqweni eshayisa imoto yami, akukona okwami ukumbheka ukuthi unayo license noma akanayo yini. Akukona okwami. Okwami funa mase ngishayisile, siyama, kuyamakwa if it possible, ayafika amaphoyisa if it possible, ayafika. Bengafiki, siyalandelana siye police station, siye police station lana. Bafike police station, kuyadwetshwa ukuthi imoto bezime kanje, bezime kanje, uqhamuke kanje wena, kanje ukwangishayisa. Then ama insurance aseyaqala, ama insurance athi take over ukukhokhelana. Hayi, kodwa uthi uma ngishayisile sengiyalo emgwaqweni, ngiyaphuma nani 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 nani, hayi, ayenziwa leyo nto. Kuyaxoxwa nje, kwenziwe ngendlela, kubhalwe phansi, avume leyo noma niyaphikisana noma kanjani. That is the thing, yabo. So inkulumo yami la iqonde khona, iqonde ekuthenini ke, ngithi mina kuNgizwe njengamanje akazihlisi, akazihlisi, ngoba empilweni ifuna ulwele ukuthi ugainani, ungajabuleli ukuthi uluzeni. Akazehlisi. Uma ezehlisa, uzehlisa kwiqembu le-EFF, iqembu le-EFF. Azehlise kwiqembu le-EFF ngoba ukuthuke waze wathuka umholi we-EFF. Azehlise kwiqembu, bese ezehlise kwiqembu, aphinde azehlise kupresident we-EFF. Eqembini njengoba bebaningi kanje abantu be-EFF, bakhona abanepower abazobona uNgizwe ukuthi uzehlisa ngokweqiniso, bese benze njani? Bese beya kumholi wabo, afike bamxolisele futhi uNgizwe. Ukhumbule naye futhi uzobe sezehlisile, wayixolisela, ngoba indlela abeyiphusha ngayo le nkampani yalawa maveni ibani JSC, ubeyiphusha ngezinga eliphezulu ngizwe. Ngithi nayi JSC ilahlekelwe kwayiyona, yabo, ilahlekelwe kwayiyona ukuthi kuphoqa ukuthi ayilande imoto yayo umuntu ofana noNgizwe, umuntu oyipromotha zonke insuku. Le hamba khona uNgizwe, uyayihamba imicimbi yonke, uyayihamba imicimbi. Le moto ihlala i-visible, ihlala i-visible. Kodwa nabo le nkulumo kaNgizwe iba compromisile because leli van labo noma iy'moto zabo lapha, iy'moto ziyabo idayiswa all over, idayiswa umhlaba wonke. Uma kuvela ukuthi bazi-associate nomuntu obuya cwase ngobuhlanga, as much as nabo abakwazi, nabo bayaphoqeleka ukuthi abenze into abangafuni ukuyenza. Kodwa uNgizwe beke waxolisa kwi-EFF, aphinda axolise kuMalema ngevideo ke manje, ngevideo ke manje. Lalela, ngiyayazi mina ipower ehamba noMalema, njengoba ngibabaza ihamba noZuma, ngibabaza ihamba neANC, ngibabaza ipower ehamba noMalema, ngibabaza ipower ehamba noMalema. Ngiyawazi, ngiyawazi.